asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane uphinde wadida abaningi futhi uMthandeni uSkhova kwaManqele. uMthandeni uphinde wabuya phakathi kwamabili ngemusic video engasiwa ke noma ihambisana neCD yini. Phela kuzokhumbuleka ukuthi wathi mangabe kebuzwa ngokuthi kuzokhipha nini iCD yakhe wathi kuyokhipha uNovember wonke. Muva nje ke lokaManqele ubhizi kushutha ke noma kuveza ke abantu ke besifazana okungahle ke bebonakale ke izingomeni zakhe. Phakathi kwabantu besifazana ateka abashuta kubalwa ke lowo kuthiwa nguFloyd okungumfazi kaNgiswe Mchunu okuyena ke kulezi insuku kusolakala ukuthi engazi ukuthi ke ngomeni ke esayo kungenza ukuthi ke uhambisana ke naye kule music video ukhiphileyo kubonakala ke hamba noGahla Bethithiza umfokanxumalo kanjalo ke nje lapha ke noQagela ongumntwana ke wakhe ke lapha ke uGahla Bethithiza. uMthandeni Manqele ubonakala ke ephazamisa umcimbi obukade ogama kalibizwa obukade usulindelwe ke kulezi insuku. Phela kuzokhumbuleka ukuthi ke njeke noKhuzani Mpokose yena ukhiphe ke iCD cover lapha akhiphe khona ke ifront cover phinde wakhipha ke iback cover osukwini ke lweso nesingoma ke zu21 nokuyilapho kubonakele ke abantu abaningi bemangala ukuthi madoda leya kokhuba ishaya ngo21 songs kwenze njani icasukile ngempela yini na lapho kubonakala khona ku track 9 ushaya ke nje lapha ngama minutes ke awu15 ayishumi nanhlanu okusolakala ukuthi kuzobe kuhlala wona. Kanti ke lokho kwenza abantu ke bamangala kakhulu ukuthi uMthandeni ke waqhamuka phakathi kwamabili njengoSolomon waseBhayibhelini ingabe ke kwenze njani. Umbuzo kusekuthenini ke ingabe zikhona yini ezinye ingoma azozikhipha noma ke mhlambe kukhona ialbum azoyikhipha okusho ukuthi kungenzeka ukuthi ke leya iphile yana ke nje ke leya leyana uXovu Udaka phela khona lena ke lengoma lena agcina ukuyikhipha ethi Sixovu Udaka waliyeka ke liyoma ukuthi kungenzeka ukuthi ke mhlambe wayekade nje ke zithusele ayingasho lutho ke kuyena mhlambe nje ke wayesibhorekele ezikhiphela ke yona ngoba kulo music video kunengoma nje ke lapha ke bakithi kayicula babona ngeke bebhula amahawu umfokanxumalo lapha na koGahla ethi ke nangumthandeni usefikile nakuba abantu ke lengoma beyifanisa ke nengoma kaKhuzani Mpongose eyayithi ke ukhuba usefikile usempofana ubani obengathinta ke ukhuba. Abanye ke bathi ke uyigawulele umfokaManqele ke le bathi uyigawule nje ke konke nezimpande zawo wayixebila ke phansi nezimpande zawo futhi ayisoze yazi yaphinde kuyamila. Nansi ivideo ithokozele. Oh,